uJesu, ngabe uJohane, ngabe abafundi bakaJesu. Jesu unika umyalezo. Umyalezo udlulisa abafundi bakhe. Abafundi bakhe baqhubeka nomyalezo. Umyalezo uzala abanye, baqhubeka abayalezo. Namhlanje ukubona ibandla selingasazana abantu abazoqhubeka nomyalezo. Yingoba abantu bathina simile. We are without a message. Imani, I know ukuthi lento iyancinza abanye abazoyizwa kahle. Ungoba ngihlethele omunye umuntu namhlanje. Ngibheke konke ningibheka kahle hlobo sami. Sidinga umyalezo. Lento yomyalezo bahlobo bami ithi ndangomane mawuke wanezimo sotobo ezikufikelayo empilweni. Uma nginomyalezo, ngi-understand i-pain yokuzala umyalezo. Ngigijima ngize kuwe. Ngizothi man of God awuwedwa sikanye nawe. Ngoba nginomyalezo. Kodwa ma ungenawo umyalezo, ukhahlela abalimalayo.